Nyanga enkulu. Baba naphila kodwa? Ayisikhona. Hawu madoda. Lashona enyangeni. Shona enyangeni sakhale ifundi. Khanyameni kofuhlo nonyoko mama. Angikhatsha ngihlolo. Cha khehla ngiyabonga ukufika kwakho kodwa sofika ebusuku. Akulalwa ngoba abantu baxakekile sonala kanjani. Hayi negaba isekelele unemali. Cha noma ungenayo. Hayi lo. Noma ungenayo phela ufuna upaquza ukuze Yes, sikhuluma ngokupaquza lapho. Asidelela umuntu ongenayo. Sikhuluma ngokuthi kuthiwa lelisho lelo gama longalali, fanele hleze ucabanga. Lana nyanga enkulu ngijwayele ukulandela kakhulu nasemakhasini. Ukupheka Facebook, TikTok, YouTube. Ile nto ethu uyiphethe manje uphondo lokuphakama. No. Kwenzekani? Kunento enhle ngiyenzile mfowethu. Ngenza into enhle khehla. Angithi bengiphakamisa abantu njengoba ngikhipha ispecial. Ngizokubalula nje kube kubili. Nyanga enkulu. Ngicela bakulalele kahle. Ngithe kusuka manje ke ephasikeni. Kade before abantu bebuza bethi ngenze njani ngephakamiso. Ngathi ngisiphakamisa 4000 engikusa lokuphakamisa ehlane ngiyasibeka futhi siphakamisa amalini sa 4000. 4000. Kwenzekani lapho nyanga? Lapha ngiyagezwa. Uyagezwa. Yes. But ufike uhlatse phasi ngikubuza ukuthi ungakugezi ukuthi noma ngikubheke. Noma ngikubuza ngoba udokotela. Udokotela. Yeah. Ukuthi masiya lapha ehlane ikhona into eyisilwane oyibona ebusuku mawulele noma yini ngoba ngifuni ngiyakuphakamisa ngiphakamisa phezulu kwenkinga. But mangizophakamisa umuntu isiphakamiso lesingahlangana nokuthi fanele ngikuhlolele kodwa mahleli phansi. Khona indawo efakudlulwe kuzona. Yes, masixoxa ngoba uzokhala wena ngoba uthi uxakekile kanti ikhona into esele ngemuva. Ukhohlwe ileli ivale liphansi konyawo angayiboni mina kanti cha kuhlangene nokona lokho. Mina ngine siphakamiso. Kanti wena uthi uyolungisa umuntu oneva yena laziyo. Oneva laziyo. Yes. Kodwa ngiyakusiza khona kunjalo mase ngiyakuphakamisa ngo4000 ngiyivala ngo-Good Friday la. Uphondo lolu. Nabo-ke. Madoda. Ngigase ngiba nophondo ke manje. Ngilifaka lapho lo phondo. Lolu phondo. Olokuphakama. Lo muntu ukothi ke mina ngifuna ukuyokwenziwa emfuleni, angifuni ukwenziwa lutho kodwa ngifuna into engizothi ngiphakame. Izinto zami ngenza izinto zenzeke. Lalela ukuthi lisukapi. Angithi abantu bafuna inhlalo eqhamuke kena kuqala. Wonke umuntu ongibukele manje ufuna yena noma ufaka ama-CV ethathwe yena kuqala. Izinto ziqale la. Yes. Hayi uthi akekho uthi aqale kusizakala abanye. Sizakala abanye. Nonke nje ngibukela iqiniso niyalazi nifuna nini ukuthi niqale kunini angithi? Yisi isilonda sikamhlola lezo siphethe. Uma uthile umbili enkukwini angithi khona ziyawubanga. Kodwa uthathwe yodwa. Ile sikhuluma nayo ke ile esikhuluma nayo lesiyenze ivideo. Yes, ukuthi mina ngifuna wena uze nohlamvu nenkuku kade ithatha umbila. Umuntu ongafuni ukudlala. Noma ungenzanga wena mina ngizohamba nawe. Sewula ngiyothenga inkuku ngiphosela umbila ithathe eqala isithathe la. Nginabo lo mbila ngoba mina into engizenza. Phela ngenzela abantu. Nabafuna ukuposelwa bakude nginawo. Imina ke naliko uphondo lokuphakama lokuthi uthathe eqala inhlanhla ivele kwena kuqala. Nalo uphondo. Ngiyoyisha imali yakho. Usenyangeni. Hayi indaba esigubhu uphondo. Ngoba kuzofika ekhaya uphondo. Hayi yeke le khombi ya 800 ikhona nayo. Asikhuluma ngophondo manje. Siyanyuka intaba lana phela manje khona inkakha ezendlula mithi lapha. Khona amagwalagwala. Izinto ezivalekile la zidatshulwa ngenkani. Ngo4000 liyadlula nohlanga ogcabala qala khonini wena. Ngizwa 4000 wakho ngiyakisa ufike kumina ngiyise ehlane ngiyokwenza kodwa ukuthola phela uphondo mangise ehlane ngiyokuphakamisa ngokugcaba ngiqale phasi enyaweni kodwa mawuposelwa noma uzolanda uphondo la 4000 izinto eziningi ke uzosizakala ngefoni kumuntu okanjalo enza kanje yonke imiyalelo uzoyithola ngefoni ngiyangizwa uthi nguposela South Africa pheshe phela ngibukela ngapheshe kanti bengifonela nje ngiyabona ama-order kade leke phuma ubuthaphuthaphu. Sengikhuluma nabantu baphesheya ke manje awumeke South Africa ngoba uzothi iqola le. Manje utholakala kuphi? Awubona nje wena. Njengoba kumaningi kunjena nje. Abantu qole abantu baphila la. Utholakala kuphi nyaka enkulu? Cha singanqoko nje sikhuluma iqiniso kodwa ke kusenyangeni mfowethu kuyalashwa. Usizakala abantu. Umuntu odinga usizo lenyanga kasondela. Akeze kumina ngikhona. Ufona nayi number. Ithi number baba ngoba kuyashisa.
ithi number 031 031 065 065 00 00 86 86 asiphinde 031 031 065 065 00 00 86 neka WhatsApp bazoyithola lapha bazoyithola khona lapha kodwa ngayisho anginalo uvalo eka WhatsApp ithi 065 065 063 063 16 16 54 54 Yes. asiphinde 065 065 063 063 16 16 54 54 aphinde futhi afone nakuyana ethi 062 062 00 00 7 7 00 00 80 80 yeah sesiningi kakhulu ku-YouTube uyatholakala ngikhona liyabhubha ku-YouTube DR Makhandlela buvuthayo DR Makhandlela Bovu avuthayo liyavutha phela ubusuku nemini ku-Facebook uyatholakala khona khona ku Facebook futhi epage lami DR Makhandlela bovu avuthayo ku-Facebook DR Makhandlela Bovu ufike avuthayo ngibuka account ngikhona TikTok yes TikTok DR Makhandlela bovu avuthayo gijima khona ku-TikTok kodwa ngiyavinjwa lapha phela ziyangivimba ziyangibona ukuthi nginamandla ukubona ngibuza kanje nyaka nkulu ngenzela ukuthi khona nabantu asebezibiza ngomakhandlela baningi bafowethu niqaphele kakhulu lapha futhi uma ufuna into yami video call inamba isasebenza inamba ethi 081 ayisa sebenzi umuntu othi umakhandlela 081 ihlathi leyo ihlathi leyo incwadi kadokotela iyatholakala yakhona baba uma ukhube kunenkinga nogula ufike kumina ngiyakunika nawo ukuze ngakuthethisa umlungu okuningi nako inamba engasedla buka la nayi namba asibaba